UNtando Mhlongo usephile nalesi simo iminyaka eyisithupha manje. Into enginayo nami angifuni nje uqamba amanga ngiyazi. Kahle into kuvuvukele isikhwama lesamadoda. Usizo azoluthola kungoti wezifo eziphathelene nezitho zokuchama luzomkhulula manje njengoba ebezizwa ecwasekile ngenxa yalesi simo. Angisakwazi nokuthi nje ngihambe ngiye kude njengase mhlambe koma malls kanje into manje sengiyinqena leyo because kuye yazi bekuwe kwenzeke ngithi ngiya esitolo mhlambe ngingene ngaphakathi mase ngiphuma ngivinjwe security mhlambe litshela ukuthi khonto engiyifihlile. Lokhu kulolaze ngisho namaphupho akhe okuba umlimi. Mina njengoba ngilesimo esikanje angisiyo ipicture enhle for ibusiness. Akekho umuntu engizokwazi ukuthi ngihlale naye phansi abe comfortable yabo because ababi comfortable abantu singakhulumi nabo bengibukela nje kude kangakanani ke mase sengihleli naye ke phansi mhlawumbe kukhona engikubonayo mhlawumbe ngifuna ukuthi ngikushare naye okuyibusiness. Udaba lukaMhlongo luvezwe inhlangano engenzi inzuzo iuthuleleni. Usithintile ubaba wasikhomsodaba lwandodana sasithi asisondele nake nasizozama ukuthi simcele usizo ngoba sinalo usizo thina ngokwethu ngenhlangano ukuthi mhlambe kule sifo simphethe singakwazi ukumelapha kodwa ukuthi esinakho ama-resources ukuthi singakwazi ukuthi simveze ezweni nasemphakathini. Nomakhelwane bayazama ukwelekelela. Mina-ke bengisengimthatha njengomuntu one-disability ngoba nempesheni cha usuyayithola. Udokotela owezifo eziphathelene nezitho zokuchama uthi lesi sifo asijwayelekile ebantwini beminyaka kaMhlongo. Chronic scrotal swelling could be due to testicular tumors, it could be due to hydrocele, it could be due to hernias, scrotal hernias, or it could be due to at times dependent edema in patients with cardiac failure, or it could be due to lymph edema of the scrotum, which it can extend even to the penis and involves the lower limb as well. Yize kunjalo, uMhlongo ubonga abantu abazama ukumsiza ukuba alwe nalesi sifo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguphila Duma ngibika ngiseThekwini.